Thokozani Makhehla, Thokozani Bogogo, greetings to all. Bengithi ke sixoxe kancane ngale ndaba yesithunywa nedlozi. The reason why I'm bringing this up ingoba esikhathini esiningi abantu abaningi banokuthi bathi bona abantu abasebenza ngesithunywa baze bathi bona cha banesithunywa. Umunye umuntu azayiqhinye athi mina ngiyabona khona ubona futhi uma bekhuluma isitswana umuntu ayiqhenya ngokuthi uyabona uyabonisa emaphusheni umuntu azathi unomoya obuprofeti. Lokho kusuke kudala ukuthi ngempela thina sakhulela njengomuzi omnyama sikhule kakhulu sikhulela kuphi emabandleni. So by virtue of you being a church member or a church goer, a person raised esontweni or noma ebandleni, lokho ke kuhambe kwenzeni kuchaza ukuthi wena ukuthi impilo yakho yonke kade ukhulisa ini isithunywa. So isithunywa sakho siyakhula ngoba you are in an environment that is very friendly to isithunywa. Siyakhula ke isithunywa ube ukuthi unesiphiwo sobuprofita vele unaso. Profita abantu okuningi okubonisa futhi emaphusheni into eyikanjalo. Ingakho nabanye abantu omunye umuntu azakuchomela athi na kuyarapela nakimrapeli na yonke into engayenza kimi mina ngivele ngikhuleke manje vele kuphela makuthi kunenkinga mangakhuleka or karapela vele kuphele. Yebo iqiniso kusuke ukuthi njengoba sengichazile ukhule kwi-environment eyayi friendly to isithunywa, so you spent most of your years in life ukhuliswa lesithunywa lesi. Ingakho siso functional. Kodwa ke asihambi sodwa isithunywa sihamba namadlozi. So lokho kuchaza ukuthi ke manje wena usuke ungabalansanga usho ukuthi ngase ngithi nje uyinqole ehamba ngesondo elilodwa. Ngoba manje laba bamadlozi yibo ngabenzelanga yibo bakolodayo. Ingakho ke esikhathini kwesinye isikhathi ke kuhambe egcineni thole nawe usufana nami usuthwasile. Lokho uthwase ngani ngokuthi yebo lesithunywa empilweni yakho besihamba phambili ngempela sihamba phambili. Kodwa ikhona labakini owabashiya emuva laba ke bamadlozi. So ke uma sowugcina soyithola ke soyinyanga noma sohambe wayothwasa usuke manje uyokhulisa laba owade bashiya emuva. Phinde kwenzeke nomuntu ke okhulela ake ngithi ukhulela ke endaweni yezinyanga. Lo muntu unovamisile ukuthi aqine kakhulu ngobunyanga kodwa yini akolode isithunywa. Ingakho ke naye lo muntu azothi noma sethwasile kusamele ukuthi ahambe yenzeni ayolungisa isithunywa. So bengithi nginisharele and just give you this clarity to how do these things come together and how do they work together. Thokozani.